Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. I-ATM yamukela amalungu amasha. Action SA imemezele ezogadla ngabo kwezobumeya. Kanti kubhungwe ngezamanzi othukela. Nina bakambombosho omnyama siyakhuleka nazi indaba ze1KZN TV. Iqembu African Transformation Movement ATM ngamafuphi lamukela amalungu amasha endwethu esifundazweni KwaZulu-Natal. Lamalungu afaka abantu kabana ababengamakhansela kuward 1, 12, 18 kanjalo ke no7. Leli qembu lithi lokhu kuwuphawu ukuthi basemgqeni ofanele ukulungiselela ukhetho kulinda ukuthi lubanjwe ngomhlazi 4 kuLwezi walonyaka. Amaqembu ezepolitiki alokhu eqhubeke njalo nokuhlomula ngamalungu amasha avela kwamanye amaqembu. Muva nje iqembu iATM yabukela amalungu avela eqenjini iMK Party endwedwe. Namhlanje sisendwedwe besamkela amalungu ebevela la ebevela khona ngisho kanjalo ngoba phela mina okwami kuyiATM sibafaka kwiorganization abathe bona mabeyibuka bayibuka njengeorganization ezoba yisa phambili. Siyinhlangano ke siyabantu babantu uma abantu bekhala kuyasiphoqa thina ukuthi siye kubona sibalalele sibamkele ngoba siyikhaya lobuntu. Amawadi ala ebekhona esiwamukelile amawadi awu4 besivele sinawo amanye amawadi awu7 la kuLumasipala waseNdwedwe. So uMasipala waseNdwedwe su contesta with confidence ukuthi sizowina. Kuvela ukuthi laba abebebamukelwa bebengabaholi bomphakathi futhi kade bengenele umjaho oqokelwa ekubeni amakhansela emawadini abo. Bacacise ngezizathu ezibenze bashiya emaqenjeni abebekuwo. Into esenze samuva kakhulu samuva kumkhonto wesizwe seza kwiATM ingoba besingekho happy ngendlela esiphatheke ngakhona kumkhonto wesizwe. So bekuba khona inkinga ukuthi bekuyele kuthiwe comply and complain later. So besenza ngayo yonke indlela ukuthi si comply then si complain later, but kuningi esikwenzile but zangabuya impendulo ukuthi sisizakala kanjani ngoba for example kwiward engiqhamuka kuyona ngesikhathi kuyiwa kokhethwa candidate safike sahlala right sasithole ilokhuzana sasine notice ka 2 days kodwa ama guidelines ayethi kufanele sime no 7 days welokhuzana sasino 7 days we notice. So thina sanikezwa u2 days. Kwinhlangano ebengikuyona bengivalelwa sonke ispace sokuthi ngikwazi ukusiza abantu. Ngenxa ukuthi abantu ebebesenhlanganweni engikuyona besinenhloso ezihlukene sisonke. Bakhona abanye bebenenhloso efana nezami. Kukhona abanye ebebenenhloso ezosiza bona not organization ebengikuyona. Kulindeleke ukuba iqine imikhankaso yamaqembu ezepolitiki njengoba maduze elakuleli lizobamba ukhetho lohulumeni basekhaya futhi nongqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuleli eselishicilele kusomqulu kahulumeni osuku lokhetho. Asiyisoli kakhulu nama comrade ngokuza ngapha kweATM futhi siyakujabulela kakhulu ukuthi sesithola ikhaya elisha. Ezindabeni ze1KZN TV kubika umuntu omkhona Mvubu endwedweni. Iqembu Action SA limemezele lambo lizogadla ngabe ekhundleni zobumeya kwamanye komasipala abathathwa njengabakhulu kulesi sifundazwe sakaZulu-Natal. Lesi simemezelo ke senzele lokushini la kwaMashu eThekwini. Uzwe Nxumalo umenyezelwe njengozomeli Action SA kosobumeya eNewcastle. Ekhuluma neziko lezindaba uveza ukuthi kuningi okumele kulungiswe okanakele nokungalungiswanga ubuholo obungene kusukela ngo2021 kuya ku2026 okuthinta ingqalazinda yomphakathi. Uthi bazamile okunye ukukhuluma emhlanganweni emkhandlu kodwa iziphathimandla bezibashaya indiva. Kuningi sikurezile we've written even statements, media statements, release the statements, sisho position yethu and opposition yethu ezintweni ezingekho zinhle ezenzeke emajuba, corruption yenza khona njengamanje nje kade kubanjwe ikhuthabulo yethu by lokhuzane uNational Treasurer, which is a sign ukuthi there's some things ezingenzeki ngendlela efanele zenze ngayo when it comes to izinto zezimali. So indlela ohengilisha ngayo imali abakhokupentela kumele sihloniphe.
every cent that is contributed by a citizen must go directly to changing the lives of abantu base-Newcastle. uHalalisani Ndlovu yena uzomele Action SA kwaDukuza esikhundleni sobumeya. Uthi into ehamba phambili kakhulu yizikweletu zikagesi njengoba kukhona ingcingathela zezitolo ezingawukhokhela ugesi ngendlela okudala ukuthi lo masipala ubhekana nenselelo kwezikagesi. Abantu kuyibona ama culprits angempela ekuluzeni ugesi kangaka njengoba ngishilo ila amabhizinisi amakhulu ila ama-mall agcwele kwaDukuza ama-shopping center amabhizinisi okudla ngoba bona benendlela yokuxhumana nama-officials baphusha i-corruption yokuthi cha nina siyayibona ibhiliyoni ingakanani kodwa ngeke sinicimele ngoba niyakhokha kuyophela konke-ke lokho manje ngoba kugcine kuhlukumezeka abantu bakithi if sizo-enforcer i-compliance si-enforce kuwonke umuntu. Uzwakele Mncwango yena uzomele Action SA koSobumeya eThekwini. Uthi emva kokhetho uma kuphoqa ukuthi komasipala kushadwe kuzomela lo maqembu azi ukuthi kunamaphuzu amahlanu abawabeka phambili okuzovunyelana ngayo ngaphambi kokuthi basebenze nawo. Uthi amanye wawo udaba oluthinta ukuqashwa kwabasebenzi ngaphakathi kungasetshenziswa amathenda. Kunezinto eyinhlanu esibeke phambili esithi lezi kumele sivumane ngazo masingavumelani just we can't have government nalomuntu loyo ofuna ukusebenza nathi. Phambili kakhulukazi yilekho ukuthi basic services asivumelani ukuthi kumele aye kubantu futhi aye ngendlela uphinde futhi sothi na insourcing ukuqashwa kwabantu ngaphakathi ngoba sibonile inkinga esibhekana nazo sithi insourcing ayibe isenta kahulumeni esosebenza. Uma singavumelani ngalokho shila sinahulumeni kuzoba issue illegal migration rule of law senza kanjani ukuqinisekisa umnotho wasemalokishini uyabuya kubantu bakithi shila sikwazi ukukhanda uhulumeni. Kanti lezi memezelo zamagama bazomela iAction SA izenziwe umengameli walo leli qembu uHerman Mashaba kanti nomeya waseTshwane uDr Nasipi Moya ubekhona kulo mcimbi. Okunye okuvezwe ilobu buholi ikakhulukazi uzwakelo Mncwango njengoba buyabe usihlalo weAction SA kulesi sifundazwe uthuka manje abakazi noma bazolungenela yini ukhethe emhlathuze kayena kwaNongoma kodwa maduze bazosikhipha isinqumo abasakwazi ukuthi seThekwini ikwaDukuza kanjani naseNewcastle. Ngudebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngikwaMashu eThekwini. Ngqongqoshe umnyango wezokubusa ukubambisana nezindaba zomdabu kuzolonke uVelenkosini Hlabisa uthi ukusebenzisana kwamasipala nosomabhizinisi kanye nezinye izinhlangano eziphathelene nezamanzi kwenza inkinga zamanzi zinciphe. Usho lo ngenkathi ke kuqhubeka umhlangano eMnambitho okuzobhunga ngendlela ezahlukene onganqotshwa ngawo kwingwadla ke yamanzi kanye ke nendle ngaphansi kwamasipala ke wasothukela. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngezokubambisana nezomdabu kuzwelonke uVelenkosini Hlabisa uthi ukusebenzisana nosomabhizinisi kungaba ingxenye yokuthombulula izinkinga zamanzi. Abantu basothukela ngaphansi kwemkhandlu yomasipala abathathu bafikelwe yithemba elisha ngoba okokuqala nje ukusijabulisile namhlanje inhlangano yosomabhizinisi ibikile ukuthi kulandela umhlangano esibe nawo ngomhla ka26 kuJune 2026 mkhulu mehluko abawubonayo ekuxhumaneni nomasipala uma kukhona ipipe eliqhumile isikhathi okusithathayo ukuba lilungiswe futhi uma kuukuthi umasipala unenkinga ukuthi TLB abanayo eduze bayakwazi ukusheshe besho bese bekwazi ukulekelela. Uqhube ngokuthi umnyango wakwa-Water and Sanitation unezinhlelo zamanzi ezinesabelo yemali elinganiselwa ku-800 million wamarandi. Inhlelo zawo sezimi ngomumo ngoba sebezihlelile ngokwama-priorities ukuthi yini edinga ukuthi yenziwe kuqala ngokwama-project esikhathini esingakanani njengoba sesisesigabeni sokuqala nje konyaka weyimali. Zonke izinhlelo kahulumeni zisesimeni sokuthi lama project asukume akwazi ukuxazulula izinkinga zabantu basothukela. Kusithose kakhulu ukuthi ke umnyango wakwa-Water and Sanitation ubuyingxenye futhi nawo walezi zingxoxo wabeka ngokusobala izinhlelo zamanzi ezizokwazi ukusukuma ezinesabelo semali esilinganiselwa ku-800 million rand. Le mali ke sikholu izokwenza ushintsho olukhulu kubantu bakithi.
Ubese veza ukuba bavumelane ngokuthi kuzoba khona ikomiti elizobhekelela inqubekela phambili yomsebenzi wamanzi othukela. Sigcineke ngokuvumelana ukuthi akusungulwe ikomiti elizobizwa ngokuthi i-steering committee to monitor the interventions. Njoba silana umngeni uthukela water okhona uKwaZulu Natal Cocta kanye nomasipala bonke ngaphansi kothukela sonke sivumelana ngokuthi ke lesi steering committee sizohlangana njalo kulezi inyanga ezimbili. Njalo emakuphela inyanga bazoletha umbiko ozoza kungqongqoshe uMEC no mayor silalele inqubekela phambili ukuthi yiziphi indawo esebekwazile ukucazulula inkinga yamapayipi aqhuma iviki neviki, yiziphi indawo la kunenkunkuma egobhoza emphakathini yakithi esicazululiwe. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemnambithi. Asithi shalele idodeni nabesilo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona esithi izo ezihamba phambili namuhla. I-ATM yamukela amalungu amasha. Action SA imemezele ezogadla ngabo kwezobumeya. Kanti kubhungwe ngezamanzi othukela. Uhlalelo valweni umndeni wakwaMwelasa Sweetwater Mgungundlovu KwaZulu Natal kulandela ukuhlaselwa kwekudutshulwa induna ngaphansi kwenkosi ke iNadi umxolisi Mwelasa okuvela ukuthi usesibhedlela. Emva kwalesi sigameko abasola ke kubika ukuthi babuye futhi bangene ekhaya badubula ke unkosikazi wenduna uthandekile Mwelasa oneminyaka ngamashumi ke amahlanu nesikhombisa washona. Kubonakala saqhubeka isihlava sokuhlaselwa kwezinduna esifundazweni iKwaZulu Natal. Lokho kuze emva kokudutshulwa kwenduna umxolisi Mwelase yaseSweetwater ngaphansi kwenkosi iNadi ngenhlanhla egcina ingashonanga njengoba ilwela impilo yayo esibhedlela. Emva kwalesigameko abahlaseli babuyile badubula unkosikazi wenduna uthandekile Mwelase ogcine ngokudlula emhlabeni. Lo mndeni uthi ufuna ukubona ingalo yomthetho ibabamba benzi bobubi. Sine Stolo la sebenzela khona esaziwa kakhulu njengamafikizolo. Kuye kwane incident ekhona eyenzeka kuba ukuthi ubaba uyahlaselwa khona. Uhlaselwa abantu esingabazi. Mekwenzala kanjalo walimala ke. Ekulimaleni kwakhe wakwazi kodwa ukuthi asinde. Sibonga nje uNkulunkulu ukuthi kwazile ukusinda. Emva kwalokho mekwenza kanjalo kwenzeka samhambisa ke esibhedlela ukuthi azama ukululama because ukwazile ukuphila. Kuthe kusenjalo sakhala ngalokho kwathi ngesonto kuse kuba intatheze esonto kwenzeka enye futhi inkiyankiya kwaba abantu abangena ekhaya straight silele bangena khona ekhaya bafika nje baqonda impela nje bayakena umama kwase kwa ukuthi bayamdubula naye kwabo ukuhamba kwakhe kanjalo ke emhlabeni. Elinye lamalungu omndeni liveze ukuthi sebehlalele ovalweni njengoba kuqale ngokuhlaselwa kwayise wabo kwabuye kwahlaselwa nonina ogcine ngokudlula emhlabeni. Asizizwa siphephile kahle kakhulu ngoba phela basingenele ekhaya nje silele. So sisana lovalo sana lokusaba ngoba gagaboshwa umuntu akekho solekayo futhi so asazi ukuthi ubani oqhamuka ngakephi yabo. So sisanovalo nje kakhulu asiphephile asizizwa siphephile futhi kakhulu. Siyona imistake ukuthi ngadutshula abantu ababili izinsuku ilandelana ekhayeni elilodwa. Siyacela kakhulu nje emaphoyiseni. Umgqugquzeli wenhlangano yabaholi bomdabu esifundazweni KwaZulu Natal iControless uPhakamani Dlamini unxusa amaphoyisa enze umsebenzi wawo waphinda wanxusa nomnyango kwaCocta uba usondele eduze kwezinduna. Siyafisa ukuthi amaphoyisa alisebenze lolu daba nalo futhi lingene kwi-PKTT ukuze liphenywe ngendlela efanele ngoba imodus operandi bozonke lezi nduna ezidutshulwayo namakhosi badutshulwa esikakhulu emizini yabo. So lokho ke kusinika ukuthi kunetulo nje likhona lokuhlasela induna ze more than 60 induna KwaZulu Natal kusuka ngo2019
eseyihlaseliwe zabulawa. Ukhulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal, uRobert Nichunda, usiqinisekisile isigameko veza ukuthi amaphoyisa ayaphenya icala lokubulala nelokuzama ukubulala. Phezulu kwama-60 izinduna esezihlaseliwe zabulawa esifundazweni iKwaZulu-Natal. Izindabeni ze-One KZN TV bikuThabani Maphumulo eMkungundlovu. Inhlangano elwisana nabokufika abakuleli ngokungekho emthethweni March and March esifundeni King Cetshwayo ikhala ngekubize ngokucindezelwa kwabadayisi baseNingizimu Afrika ingalo yomthetho ebafuna izivume zokudayisa emgwaqeni. Lokhu bathi ke akwenziwa kwabokufika abakulelizwe. Umdidiyeli walenhlangano kulesi sifundo uThandile Jojozi uthi ke badumaza ukuze ukuthi endaweni yasenseleni ukuboshwa umfana obedayisa inyama egcekeni lakubo ngenxa nje ongabinazo ke imvume zokudayisa ukudla. uJojozi usho kanjena ngenkathi ke lenhlangano ibambe kumhlangano okwelekelela abadayisi basemgwaqeni ukubhalisela izimvume obekade kwenzeka ke empangeni enyakatho nalesifundazwe. Inhlangano ye-March and March ithi angeke ikwazi ukuthula isonge izandla bengakasizakali abadayisi basemgaqweni kuleli. Namhlanje sizo encourage abantu basempangeni abadayisayo, in fact umhlathuze wonke uapplyele ama permits because bonile ukuthi kade simasha encourage abantu ukuthi abaqala ama business. Into esesibona ke manje ule enforcement useqala uyasebenza kodwa mesebenza ama bylaws wa enforce kubantu bala eSouth Africa kuphela. Ngicabanga ukuthi nibonile lapha enseleni umuntu ose South Africa ekhishwa kodwa edayisa kubo kodwa senenkinga abantu bokufika abasagcwele la empangeni kodwa kade simasha. We had more than 2 marches or 4 around umhlathuze municipality. So kahle i-meeting yanamhlanje ukumotivate abantu bakithi ukuthi ba-applyele ama permits. Kanti abadayisi basempangeni bathi sekuphele iminyaka emithathu bezama ukubhalisela izimvume zokudayisa. Unyaka wesihlanu lona ngizama ngumdayisi wasemgwaqeni. Kule minyaka emithathu edlule ngike ngazama ukwenza i-permit. Kwamasipala bathi angilinde namanje ngisalindile bengakayitholi permit. Okungiphatha kabuhlungu ke ukuthi umuntu okufika wala South Africa may apply i-permit this week, next week usenesitolo usene permit. Yikho lokho okungiphatha kabi nje kakhulu. And kule sonto edlule endaweni yasenseleni elokishini kunomuntu omdabo wala South Africa oboshiwe ngenxa ukuthi akanayo permit, umuntu oyizamelayo egcekeni lakubo naye bamfuna ipermit. Ngidayisa uphaya ihomemade. Ekseni ngifika ngidayisa isipang ngifika ngo5 ngo7 ngidlule ngeclinic kamasipala. Nakhona eclinic kamasipala hayi ngoba ngivumelekile ukuthi ngidayise. Ngima ngaphandle in between uEscom neclinic. Why umphathi walapha eclinic uthi asinayo imvume yokudayisa kuphi eclinic. Sidayisa ngokutshontsha kusho ukuthi nangenkani yethu. Ipermit anginayo. Ngizamile isikhathi eside ukuyofuna ipermit kamasipala bevebe ngitshela ukuthi kugcwele kune waiting list nayo isagcwele futhi. Ziningi inkinga engihlangana nazo kakhulukazi competition la koza kwethu ngoba nje bangidayisa uphaya mina ngubiza u15 bona beqhamuke bethi 10 okubhlungu kakhulu vela afika zoma la eduze kwakho azothi 10 uphaya wena udayisa u15 futhi angisathengelwa wena futhi uyadora phela. Baqhube bethi bayafisa umasipala wasemhlathuze ungenelele kulolu daba. Besicela mhlambe umasipala noma uhulumeni angenelele kule ama permits ukuze nathi sizokwazi ukuthi siqhubeke sizamele imndeni yethu. Nginethemba lokuthi uzosilekelela ngenxa ukuthi siyafisa ama permits ngama South Africans asinawo. Ngendlela abeza ngayo ukuthi abantu abanye abangabadayisi abayithathi serious ezinye izinto kunjena nje siya amatafula sezalana bona bathi bona badayisa abafuna imali ngeke nje bebe nesikhathi sokuzokumalana. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze-One KZN TV ngibika ngisempangeni. Njengoba zanda igameko zabantu besilisa abazibulalayo Women's Forum eRank onyeni uDr Njogo uthi kubalekile ukudodisa izingane zabafana esencane ukunqanda lesi sihlava. Uthi iningi lezingane zabafana ikhuliswa omama ngabodwana nokwenza abaswele ukudodiswa obaba emakhaya. Uthi amadoda esikhathi esiningi ayavalela izinto ngaphakathi bese begcina bezibulalela okanye ke bazimbandakanye namacala okudlame lobulili. Usihlalo Women's Forum eRank onyeni uthi ziyanda izigameko zokuzibulala kwabantu besilisa kuleli. Uthi kubalekile ukuthi amadoda avulele kakhulume ukunqanda lesihlava sokuthi bazibulale. Uthi baningi abesilisa ababhekene nengcindezi eholele ekutheni benze lokhu.
kubaluleke kangakanani ukuthi thina madoda hayi sisukume manje sikhulume sikushiso ukuthini lokho ngezigameke sizibona zenzeka nje ukuthi kuthina madoda sikakhulukazi nje nekulesikhathi samanje baningi abantu besilisa amadoda azibulalayo lokho kakhulukazi ngocwaningo olubonakalayo ukuthi abantu besilisa bazibulala kangaka njena ingoba abakhulumi siyagcina ucindezeleka ukuthi sigcina kuthina uthi amadoda angabavikeli angabaholi ngakho kumele athathe indawo yawo amadoda abathatha indawo yawo singabukeki njengokuthi amadoda singabahlukumezi kanti indawo yethu thina yokuthina yokuvikela masibe inhloko sibabaholi nanokuthi sivikele futhi ukuthi sifanele sivikele amakhaya sivikele umndeni sivikele nomphakathi nje ehlaleni amadoda kufanele ukuthi nathathe leyo ndawo nokuthi sibukeke kuyithina ukuthi singabahlukumezi kwenziwa yizona kakhulukazi ingcindezi yenza ukuthi namadoda athathe imphefumulo yawo siwathole njalo sezindaweni njena la ezingezinhle la uthola khona amadoda kufana nasemajele amajele agcwele kakhulu amadoda iqhuba uthi zikhona izinhlelo ezitholakala emtholampilo uma uyindoda ebhekene nencindezi sekukhona inhlelo ngakho lokuthi siyakhuluma siyimen's forum sinenhlelo manje ukuthi ngisho ema-clinic so uyakwazi ukuthi u-attend ngokushesha umuntu wesilisa ukwazi ukuthi ubone umuntu wesilisa uzokwazi ukuthi ukukhulume kuyena unesi nje wesilisa uzokwazi ukuthi uvele ngaphambili ukwazi ukuthi nabe kudingeka ukuthi uthole u-social worker amanisi social worker nabe kudingeka i-psychologist i-clinic ama-clinic aseyakwazi amaningi ukuthi akuxhumanise no-psychologist uthi ezinye zezinto ezingalekelela ekutheni kukhuliswe indoda eqotho ukuthi kudodiswe izingane zabafana ezisencane emakhaya amaningi anabubheka manje amakhaya amaningi abanabo ubaba abantwana babafana abanayo umuntu ababonela kuyena ekhaya sibona ukuthi kubalekile ukuthi namasibekho khona inhlelo la kuzododiswa khona abafana badodiswa abafana ukuthi nana ngabe sekhula naye esehlangana nezinselelo zokukhula sekufanele ukuthi naye akhe umndeni wakhe akwazi ukuthi naye kufanele ukuthi abhekane kanjani nezinselelo lo mbiko beniwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi asiphinde sidishelele itolo nena besilo siyabuya nezinye izindaba Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. I-ATM yamukela amalungu amasha. Action SA imemezele ezogadla ngabo kwezobumeya. Kanti kubhungwe ngezamanzi othukela. Ake sibheke ukuthi izimakethe zivale kanjani. Izimakethe zivale iranda kuleli ngu-16.34 umaqhathaniswa nedola laseMelika kanti belungu 21.98 umaqhathaniswa nopondo waseBrithani lengu 18.83 umaqhathaniswa ne-euro yase-Europe intengo yegolide yona bime ku$4,283.67 i-ounce kuthi intengo kwelo ngahluziwe yona izimakethe zivalwe ime ku$82.49 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lamantombazana ngaphansi kweminyaka eli-13 lase-Brackenham Primary School eRichards Bay inyakatho lesifundazwe selibhekisa indawo yalo kesigabeni sesifundazwe ngemuva kokuba-ke ngompetha besifunda emqhudelaneni i-K Motsepe Schools Championship. Leli qembu linqobeke imidlalo yalo emibili yokuqala lishaya uBizo Primary kanjalo-ke neNhlanzini Primary ngamagoli ka-2 eqandeni. Libe selinqoba kwamanqamu ngamapenalty lathatha-ke isicoco-ke sesifunda kanti manje selibheka ukumela kisifunda esigabeni-ke sesifundazwe lapho lithemba khona ukuthi lizoqhubeka nokwenza kahle kakhulu. Iqembu lamantombazana ngaphansi kweminyaka eli-13 lase-Brackenham Primary School lithi-ke lizimisele ngokugqama esigabeni esilandelayo se-K Motsepe School Championship ngemuva kokutheswa komqhelo kuba ngompetha besifunda. Umqhudelwano no-K Motsepe uhlanganisa kamaqembu
e-under 19 girls no-under 13 wabafana kanye no-under 19 wabafana. Leli qembu lase-Brackenham lenze kahle emidlalweni yalo linqoba ke uBizwa Primary School ngamagoli 2 eqandeni kanye ke neNhlanzini Primary ngamagoli 2 eqandeni. Impumelelo ke igcine selifinyelele esicongweni lapho ke likwazile ukunqoba ngama-penalty lazithwesa ke umqhelo kuba ke ngompetha besifunda. Bathi ke lokhu ke kuzobalekelela ukuthi ke bakwazi ukuqhubekela ezigabeni ezilandelayo. Besinemidlalo emibili egroupini sakwazi ukuwina umibili ngo-2-0 saqualify for ukudlala efinal sayiwina ama penalties and qualify ukudlala kwi-provincial level izobe ngomhla ka-6 September khona la e-Richards Bay Sport Complex. Preparations for ukuyocompete akukho eshoda ngakho for now and engingakulindela ngengithembisa okukhulu but ngoba ngisho ukuthi i-national level kube kuyibonus kuthina so sazosebenza kanzima ukuthi siqualify for ukuya ku-national. Umqeqeshi we-Brackenham Primary School uthi leli ke yithuba elibalekile kubadlali njoba ke lingabavulela amathuba okuthola uxhaso lwezimali kanye nokuthi babonwe ngama-scouts abazobe ke ebacinga abadlali abanekhono. Njengoba le tournament njengoba 100,000 bengathiwa siyawina 100,000 ngaba right kakhulu ukusiza esikoleni in terms of funding isikole simprove as much as isikole sisupporta ngezinto but isupport yangaphandle extra money ingasiza naneyingane ukuthi ithola amathuba njengoba befunda grade 7 abanye bengakwazi ukuthi bethola sebeselective scouting njengoba nami ngiproject ngathi ngifunda grade 7 ngathola ithuba ngayo ufunda ePitori. So nababanye ngabasiza bethola ama scholarship and now bursaries so le funding asiza kakhulu if singayiwina sekuyi national imali bankulu cost zetali 1 million which engawina nami ngisafunda high school ama one of athletes ayewina lengise Pretoria. So labadlali bathi ukufinyelela esigabeni sikazwelonke kusho lukhulu kubo futhi ke bazokwenza konke kusemandleni ukuze ke banqobe futhi ke baphakamise igama leBrackenham Primary School ngakho ke banxusa nonke uxhaso abangalithola ukuze ke bafinyelele kula abafisa ukufinyelela khona. Le tournament isho ukukhulu kithi ngoba i-tournament uqala siye sayiwina sawi district level so singajabula kakhulu nje ukuthi siqhubeke kanjalo silokho siwina simisele kakhulu isijimi futhi. Ngokubona kwami nokuthemba i-team sizowina if sibumbisana as i-team singaxabani. Ngiyabona ukuthi sizowina if silalela ucoach ukuthi uthini singawina. Maningi amathuba ukuthi siwine if sizolalela. Estabeni ze-1 KZN TV ngingusamukeliso Nqolunga ngise-Richards Bay. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalendeleka. Nina bomlilo othatha ushubo hangwangwa shisa kikhotha zasedlebe kwakosha nezisemabedlani ziyaguqala. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.